Litshilo igwijo masipotise sibulise kubabukela abaqhafqhaf pha ekhaya. Siyibetheke yalahla amaqulo iyure yokuqala yenkqubo kwaye ngoku singena kwiyure yethu yesibini. Amanye ke amanqaku esiya kuthi siniphathele wona ngalena iyure. Owayengumongameli weli uJacob Zuma uthi ukutyunjwa kwejaji uRaymond Zondo njengo-Chief Justice akuhambisani konke konke nomgaqo siseko. Kukho ke izikhalazo ngofunqo wamafutha obhengezwe phezolo. Akuphelelanga apho ke mbukeli, sikuphathele ezemidlalo, udliwano-ndlebe kwezobugcisa, dibala ntoni na. Isendimlo ke uKholosa Kalubisi uMadlongothi, ndiziqikaqika naye uMamtshali. Yebo ke mbukeli, sekuyihora lakho ke lesibili leli lohlelo lwakho i-Ekhaya Jikelele. Ugcweleke umgodla wethu kuleli hora uyaphuphuma. Phakathi kwezinto esobe sizobe sikuphathele zona ke kuleli hora ngudaba oluthinta inxushunxushu ezenzeka eMvoti, kanti ke sizobe sikhuluma ke nemeya yomkhandlu uMzinyathi uPetros Ngubane. Ngakho ke mbukeli ungalingwe ke uphuthelo. Njengoba sesingena ke ehoreni lethu lesibili, ake siliqale kahle ngokuthi sibheke eyihamba phambili. Umphathiswa uMadume Chilwane uvakalise usizi ngokusweleka kwabafundi ababini bebanga lokuqala besikolo samabanga aphantsi iRhawuhelo kunakwisikolo samabanga aphantsi iKarabo eNaledi eSoweto. Igama lami nguKhaya wakwaNdwandwe uSomlando, usekhaya jikelele. Lapha ke siphethe indaba, siphethe nezemidlalo. Mbukeli unganyakazi, hlala nathi ekhaya jikelele. I-Jacob Zuma Foundation ithi owayesakuba ngumongameli uJacob Zuma ujike wabhenela kwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini ePitoli ukuba ibhengeze ukutyunjwa kukamongameli wejaji eyintloko uRaymond Zondo ngokuchasene nomgaqo siseko. Umongameli wonyule uZondo njengejaji eyintloko ngoTshazimpunzi kulo nyaka uphelileyo emva kodliwano-ndlebe nekomishoni yenkonzo yezejaji. Iqumrhu ligqibe kwelokuba liphakamise owayesakuba ngumongameli wenkundla ephakamileyo yezibheno uMandisa Maya kwesi sikhundla. Ikhomishana yezisebenzi yezobulungiswa i-JSC isiphakamisa amagama amabili ejaji uFaiza Catherine Sitilwane kanye no-Anna Hwele kumengameli uCyril Ramaphosa ukuze ke phela laba babili baqokelwe enkantolo enkulu yokudluliswa kwamacala. I-JSC yenze inhlolokhono eziyishumi ukuze igcwalise izikhala ezine zakwa-SCA, kodwa-ke ikhomishana ikhethe ukuphakamisa abantu ababili kuphela abangase baqokwe. Kuleli sonto i-JSC izobamba futhi-ke inhlolokhono nabanye abangama-34 abafake izicelo zomsebenzi kwezobulungiswa ezweni lonke. Undunankulu wase-Eastern Cape Oscar Mabuyane usefake ngaphansi kwihhovisi lakhe ezinye iy'nhloko zeminyango kahulumeni esifundazweni. Uthi-ke inhloso ukufeza umsebenzi ayibekela wona ngesikhathi ekhethwa kulesi sikhundla. Inkulubaphathiswa yephondo u-Oscar Mabuyane uthe ligqiza lisandokonyulwa lilinokumsebenzi omninzi karhulumente odinga ukwenziwa. Iziphumo zomphicothi-ncwadi zakutshanje zibonakalisa ukuba isebe lezempilo, elezothutho kunye nelezolimo ayaqhubekeka ukuza neziphumo ezingancumisiyo. Owayesayikuba intloko yesebe lezempilo uGqirha Rolin Wagner wayebonwa njengomntu onoza nezisombululo kwiingxaki zeli sebe, kodwa ngoku naye unikwe olunye uxanduva. Urhulumente ke wephondo yi-Office of the Premier, funeka kuqine yona ikwazi usebenza. Abanye abantu basenongakwazi ukwenza ngokugqibeleleyo kwiindawo ezithile abakuzo, kodwa babe benesakhono. Ingathethi ukuthi loo nto mabadistroywe, usenobanika olunye uxanduva kwenye indawo basebenze. Ukanti umhlalutyi wezopolitiko akanathemba ukuba umsebenzi weli gqiza uza kuba yimpumelelo. Into engayi-understandiyo into yoba ngaba uPremier ke uye wa-appointa le crack team yakhe of ezi HODs from ii-departments khange ziperforme kakuhle, but ngoku ufuna into yoba ngaba zilidishe eli gqiza lizawukwenza inguqu kwicala le-administration. So ayonto ndiqondayo uba ngaba izawusombulula ingxaki lesinayo. UMabuyane wongeze ngelithi isigqibo sokuba kusekwe eli gqiza belinganyanzelwanga lifuthe lezopolitiko. This is not driven by any political or personal or individual. It is driven by the best interest of serving people of this province. Eli gqiza lityikitye isivumelwano sethuba lenyanga ezili-12 neofisi kaMabuyane. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Umnyango wezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu esifundazweni iKwaZulu-Natal usuqoke ukukhomba indlela amanye amakhansela emkhandlwini kamasipala waseMvoti. Lokhu kuza emva kokuthi ke ikomidi elibhekele ukuyiphatha ngobuqotho kwamakhansela kulomkhandlu linqume ukuthi ukuphutha emsebenzini kwabagawulwe yizembe kusho kwehluleka ukufeza umsebenzi wesifungo seyikhundla abayiphathisiwe zokuhlinzeka phela umphakathi ngeyidingo ngqangi. Elinye lamakhansela axoshiwe uPetros Ngubane oyimeya esifunda somasipala waseMzinyathi. Lokhu ke kubeka engcupheni umsebenzi wobumeya eMzinyathi kwazise phela uqhoqhobala lesihlalo kumele ukuthi ube yikhansela eMvoti. Njengamanje ke mbukeli sixhumana naye uNgubane ngohlelo lweZoom. Mhlonishwa, wamukelekile ohlelweni iEkhaya Jikelele, sikubingelele kuseni, sibonge ngesikhathi sakho. Ngikhuleke kuwe msakazi, ngikhuleke nabalaleli nababukeli basemakhaya kule msakazo wethu ngaleli hola, ngithi uyathuthuka uMzinyathi. Mhlonishwa, usolwa ngokungathameli imihlangano yomkhandlu waseMvoti. Ngabe kuyiqiniso kangakanani lokho? Iphutha elikhulu lelo. Awukho umhlangano engawuthameli, kodwa kuyaziwa ukuthi njengoba ngiyikhansela lapha eMvoti ngibuye ngihlale eMzinyathi, ngihlale emakomidini amathathu, ngihlale emkhandlwini umhlangano ovulekile, ngihlale kwi-ESCO, ngibe usihlalo wekomidi leyimali, usihlalo futhi wekomidi eliphathele imisebenzi yomphakathi yaka technical ukwenziwa kwemisebenzi yonke. Ngaleyo ndlela ke kuyinkathi kuyenzeka imihlangano ishayisane, ngoba imihlangano imvamisa komasipala yenziwa ngesonto lokugcina enyangeni ulandela i-compliance ukuba kubikwe ngeyimali nangani nangani. Uma ishayisana ke imihlangano njengoba sekwaba khona lolu hlelo lokungena lika Zoom, umuntu uya angene ngoZoom koyindawo acele uxolisa ukuthi akazuba bikho physical. Emvoti ke mina ngiyayihambela imihlangano ngixolise uma ngabe ingakazi ukuphumelela, kodwa kweminye imihlangano ngavinjwa, ngangifakwe ngicele ukungena ngo-visual, ngangena bangikhipha. Komunye umhlangano ngathi ngikhona ngibuza umbuzo, uspeaker wayesethi ngiphazamisa umhlangano, angiphume emhlanganweni. Okunye ke kwabakhona futhi ukuthi uspeaker ngenxa yomoya wakhe nomeya bangasiphathi kahle ngenxa yoba belwa nekhansela lethu elalilisha bethi lingumuntu nje, kwasiphatha kabi lokho. Kodwa okunye ke amakhansela ethu acela ukuthi aseyawukhokhasa ngaphandle, uma esebuya ke emhlanganweni afika ke umhlangano usuphelile sewuvaliwe. Akukho ke ukuthi singahlala nje, nisho ngqongqoshe bayazi beminyango kahulumeni, mabe ngimemile ngiyaya emhlanganweni, angikaze nje ngingayi emhlanganweni, ngihlale ngiye emhlanganweni ngaso sonke isikhathi. Yebo mhlonishwa, mhlawumbe ngoba usho nawe ukuthi uhlezi ke uya emhlanganweni ubala ke igameka zahlukahlukene, engabe unabo yini mhlawumbe ubufakazi nje obuphathekayo bokuthi ngempela ngempela wayithamela lemhlangano? Nginabo ubufakazi ukuthi ngayithamela emhlangano, futhi iyarekhodwa emhlangano. Nginayo futhi imihlangano yokucela, uma ngicela uZoom uvirtual, loyo ophathiswa imihlangano okuyena unobhala ohlela imihlangano angithumelele uZoom, ngingene kuZoom. Owokuqala umhlangano ngakhishwa yiloyo wayephethe umhlangano oyinhloko yomnyango umnumzane uTubane HOD yomnyango kwaCogta mhla ka-21 uJune, okwangiphatha kabi kakhulu ngoba ngangikhona emhlanganweni. Okwesibili kumhlangano njengoba sengishilo ngafika nakho ke mangithi umiswa umuntu wethu kuthiwa kangangeni uza kwethu, ngathi cha, on a point of privilege. Ngicabanga ukuthi kufanele ngiba correct ukuthi ngoba mina ngihlala ku PLC kwa IEC, lona wavotela Wawina futhi indawo yakhe. Akufanele bethi akafanele kubathamela umhlangano umuntu nje, ngoba bathi uyimuntu nje, uyimember nje epublic. Ithi cha, akayona imember epublic, ulikhansela elivotelweyo elikhethiwe uba libe semhlanganweni. Ngaleyo ndlela ke ngabona ngathi kuba kubi lokho abakwenzayo. Hayi, sangezwana-ke. Baba Ngubane, bengithi ngizobuza ukuthi ke mhlawumbe njengoba usho ke na ukuthi ena khona lapho kwaye kwanqatshwa khona ukuthi lo khansela lingene emhlanganweni, mhlawumbe ngaphandle nje kokuthi ke awuthamelanga umhlangano, zikhona yini ke mhlawumbe igameko lapho owake mhlawumbe wadikila khona ukuthi wadikila usemhlanganweni noma waphuma wajokola ungakaphothulwa umhlangano? Angikaze ngidikile mina, ngidikelela ngokwami. Angikaze nje ngibe lo muntu onjengalowo muntu. Inqubo yomhlangano ngikhulele kuyona, ngakhuliswa kuyona. Ngafundisa ukuthi ngihlale emhlanganweni, ngikhulume indaba zomhlangano, ngibeke ilaka lami, icala lami, ngikhulume lokho engicabangayo okumelwe inhlangano yami nabantu abasuke besithumile kulowo mhlangano. Ngakho-ke kukude nami ukubalekela umhlangano. Noma ngingedwa nje angize ngayo, ngoba kukho amaqembu amanye. Ngisho ngihlala ku-NCOP, ngimele i-IFP KwaZulu Natal, uSALGA, kusuke abantu abawu-9, u-8 oka-ANC noma oka-DA omunye. Angikaze ngibaleke, ngihlale bayazi ngisho abaholi bonke emazingeni onke ukuthi ngumuntu onjani mina. Angisiyena umuntu ongahloniphi, ngiyahlonipha kakhulu, ngisho ongqongqoshe abakhulu nabo bonke abaholi bakaKhongolose nakuSALGA, bonke abantu bayangazi ukuthi ngumuntu ohloniphayo. Yibona nje laba bantu bethu abahola umhlangano. Ngacela mina ngqongqoshe ukuthi cela bazofundiswa ngokuphatha umhlangano, uspeaker nomeya, mhlambe ku-workshop futhi amakhansela onke, ngoba ayaqhaqhazela uma uspeaker nomeya sebeshaya izwi. Akube kusakhulunywa nje ngodaba lufele, kuthiwa kudlulwe, abakhansela onke athule nje, ngoba ayabesaba, babhovumula. Wena wabona amabhubesi emphandeni wamabhubesi engonyama, akekho umuntu obesakhuluma mayisethe umeya ayidlule lento. Ukhuluma kuqala umeya futhi ayixoxa nje indaba lapha eMvoti. Ingakho ngacela ukuthi ungqongqoshe lona wakaCogta asihlelele i-workshop bezocancathwa. Ngacela futhi ukuthi uSALGA KwaZulu Natal uthumele nabo abakaSALGA bazo-workshopa lamakhansela kithi no-IEC, ngoba basiqonda umsebenzi wethu thina esabantu abahlala lapha phezulu kusenzani. Indlela yabo yokwenza izinto ayinayo inhlonipho nobulungiswa. Uspeaker uthi wakhe umhlangano ungakhulunywa lutho, make ngisho nje useceleni komunye uthi ubuza into, ipensela nje hayi khona, uyaxosha ukuthi iphumele eminyango. Manje nisho esikoleni akunjalo, nisho ejele akunjalo. Kodwa-ke ngibone ngathi lokho wakuzwa ungqongqoshe, wakuzwa futhi nosihlalo wakaSALGA kwi-province. Cabanga ukuthi-ke sekukubona, ngoba ngaphezu kwalokho umsakazi lokho okubuzile okunye, udaba lolu lusenkantolo lokumiswa kwethu, ngoba samiswa ngendlela ongasiyona. Enkantolo-ke bathe sisengamakhansela thina kuze kuxazulule udaba. Ingenile inkantolo, lahlala udaba enkantolo eMgungundlovu ngomsombuluko, laselisho njalo-ke ijaji. Ngicabanga ukuthi sekukubo inkinga yabo, ngoba bagijimela kwa-IEC ukuthi bayokhipha amakhansela. Engidabuka kakhulu ngalamakhansela amawadi, ngoba kofanele ukuthi phela indaba yawo ke mase bewakhiphile babuye futhi, ngoba u-IEC wayengaphikisanga, namanje kade akaphikisanga lutho yena, ngoba phela wayithola umyalelo. Cabanga ukuthi isinqumo sizophuma maduzane ukuthi usikhiphe phambili umthetho ukuthi asoneli lutho thina. Yebo baba Ngubane, manje njengoba nje ke uphikisana nezinsolo ezibhekiswe kuwo, sizathu sini ke wena mangabe uthi uyabheka obona ukuthi singaze siholele ekutheni kucijwe itulo lokuchitha emkhandleni waseMvoti? Ipolitiki le eshibhile. Okubuhlungu ke uma uthi uyabika kwabanye bakaKhongolose laba babona laba abenza lokhu, uthola ukuthi ibhaxa nje lakhiwa abathiza itulo, ngoba u-ABC wabathembisa ukuthi mayizosebenza eMvoti uzoxosha uNgubane eMzinyathi. Kunamakhansela nje amabili u-ABC, bese kuthi i-ANC ibe nawo 11, thina sibe nawo 15, bese kuthi i-DA ibe nekhansela elilodwa. Noma bengaphuma uNgubane uma bengamfuni u-ABC, Kodwa still uMzinyathi uzophathwa i-IFP ngoba awuphathiseni u-IFP eMzinyathi nanoma yiliphi elinye iqembu. Kodwa i-IFP iyi-majority engasizwa eMzinyathi. Umqondo umfishane ngoba wayicelile yena umnumzana uMavunde efika ukuthi esahlangene nathi abahamba abantu bethu be-IFP bayocela kumntwana kaPhindangene ukuthi ngikhishwe mina ukuba yimeya eMzinyathi, ngoba yena efuna ukuyoba yimeya eMzinyathi. Ungazi ukuthi engaze abe yimeya eMzinyathi ngasiphi isizathu, ngoba nakhona emvoti kayona i-majority. Yithi esiyi-majority siwu-10, i-ANC ize ngemva kwethu ibe u-9, bona bebe namakhansela angemumva kwethu, bese kugcina i-DA ibe nekhansela elilodwa. Uconsela izikhundla nokuthembisa izinto engeke uzenze uzenzele abantu kuyahlupha. Ufuna ukushintsha amanzi aphathwe umvoti, ufuna ukwenza into ekumthetho sisekelo. Ungqongqoshe umnumzana Mchunu nohulumeni kazwelonke abangeke bakwazi ukwenza, nohulumeni wesifundazwe ongenamandla okwenza. Manje ingakho ngangithi ngifuna azoqeqeshwa umhlonishwa lo, ngoba unenkinga yokuthi akayiqondi kahle into ye-local government. Usebenza ngenhliziyo hayi ngengqondo. Ufuna amandla. Engibona ukuthi amandla la msuse eThekwini, ngoba eThekwini phela ubeyisekela lameya, isikhundla esikhulu kabi leso. Ungeke ke manje uthi usekela imeya bese wena ufuna ukugijima ngaphezulu kwemeya uyisekela lemeya, ngoba unikwa imisebenzi uma ingekho imeya, inikwe imeya ithi yenza lokhu nalokhu. Manje yena wayesegijima ngaphezulu kwaKhawunda umnumzane lo oyimeya eThekwini. Ikhona kwamsusa eThekwini ngoba ufuna amandla. Uza lapha emvoti nje ushiya isikhundla esikhulu ugrade 6 lo masipala, hola imali enkulu lapha amakhansela khona kunalawa. Ngisho nje imeya yalabo local ayikwazi ukulingana ne-deputy mayor yase noma imeya yase eThekwini Metro. Bahola kakhulu bona, banamalungelo amakhulu bona kunamalungelo amalokhali amancane anjengomvoti. Kodwa umuntu uma enogovane wakhe kukho into ayifunayo icobizelayo ayifunayo enelukuluku longafuni ukuphathwa, amavoti phela akufika amnike igunya lokuphatha, hayi afuna ukuphatha ngaphezulu kwabantu abanamagunya. Yilokho engakubeka mina sakazi. Baba Ngubane, siyazi ukuthi ke Inkatha Freedom Party okuyiqembu lakho likujube eFree State ukuthi uyoqinisa ke umkhankaso weqembu njengoba kubhekwe nje ke okhethweni likazwelonke oluzoba ke ngonyaka u2024. Ngabe ihamba kanjani ke lezo inhlelo? Sisebenza ngempela eFree State noma bese samile insukwana njengoba wazi sigcine kade senza usuku lomhlangano usuku lwabesifazane lapha eFrankfurt eMafube la sasigcine khona. Kodwa siyasebenza kakhulu, abagqugquzeli bethu basebenza kakhulu uqoqa amalungu. Besithi sizosebenza nakulenyanga ephelile senze usuku lwama culture lwamasiko laphana elitshele Juba, elitshele Puja district municipality koVelkom lezo indawo. Kodwa ngenxa ukuthi saba nomshophi ukuthi sanje lo umhlonishwa oyi-founder omsunguli waleli qembu nomengameli ngokuhlonishwa inkosi yakwaButhelezi umntwana kaPhindangene, kwafika kuba siyihoxise lezi zinhlelo. Kuyaqhutshekwa kodwa ukuqoqa amalungu, ukujoyinisa, ukuba sakhe ama-structures ukuthi silungele sicijele njengomyalelo weqembu uzwelonke ukuthi asilungele manje ukhetho likazwelonke oluzoba ngonyaka ozayo 2024. Sihamba ngamalengiso futhi kanjalo eNorthern Cape, koKimberley, ko-Upington. Siyaqhubeka sibheke koKurumani nakozo zonke izindawo zalapha eNorthern Cape, ngoba sifisa ukuthi simbonge umntwana kaPhindangene ngokuthi leli qembu libonakala liqhubeka, libonakala njengoba esalisungulile leli qembu lezi ndawo zonke, koKroonstad, koSasolburg, koVelkom, koBloemfontein, wanyathela kuzona zonke lezo indawo ekhuluma elungiselela abantu kuba bakwazi ukuba bazimele, baziphathe, bangathembeli komunye umuntu. Sibonge kakhulu ke mhlonishwa uNgubane ngokuthi uhlanganyele kanye nathi lapha ohlelweni namhlanje kuseni. Kube intokozo enkulu, kuhlala kuyintokozo nje ukuba navula lesi siteshi sokuthi ngehola ngehora sithole indaba. Siyathanda ukuthi bakhuthala abantu ukuba bayilandele lezi indaba zalesi sikhathi, kwenzela ukuthi bazi ukuthi kwenzakalani emhlabeni. Babone futhi kuba bangasizakala kanjani kusona. Inkosi kinibusise, iniphilise nani. Sisabhekeke ukuhlela nathi ukufihlwa kwababa umfundisi uStekeni, obe umngani futhi omkhulu womntwana kaPhindangene. Sikhona nje kuba sizimazise, sikhona nje kuba sibanike imfudumalo ibandla noma bonke abantwana bakhe, umndeni wonke, sikhona lapha eduzane eMission. Sibonge kakhulu baba Ngubane. Mbukeli ke lo besixoxisana naye imeya yaseMzinyathi uPetros Ngubane mayelana nesinyathelo somnyango wezokubusa ngokubambisana KwaZulu-Natal sokugunyaza ukuxoshwa kwakhe emkhandlwini kamasipala waseMvoti ngelithi uyaphutha emhlanganweni womkhandlu eMvoti okungaseke kubeke engcupheni nomsebenzi wakhe phela njengemeya yesifunda yaseMzinyathi. Okwamanje ke mbukela ke sinje ke qu ngaseyitolo. Mangabe sibuya eyitolo uKholosa uzobexoxisana nelinye iciko elenza imidwebo emihle kakhulu, ungalingeke uphuthelwe. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Ulungile Mbokane wazalwa ngonyaka ka-1991 ngomhla wama-16 kweyoKwindla eRhawutini. Ufundeke i-Bachelors of Arts kwi-Graphic Design, egxile kwintengiso, kwaye usebenze kwinkampani ezininzi njengomyili we-graphic, eyila ke ilogo, incwadana, umxholo wamakhasi ezonxibelelwano kunye nomnye ke umsebenzi onxulumene noyilo. Uyilo lwakhe ke luzinkalo ngenkalo, unako ukwenza zombini i-graphic design ne-fine art. Ngokudibanisa ezike zimbini, umsebenzi wakhe uhlala uguquke. Sithetha ke ngento ekhoyo, ukhona apha e-studio Ulungile, uzosixela banzi ngomsebenzi wakhe. Kuhle mbukeli, kumbejembeje yi-fine art. Lungile, masikubulise, sikwamkele enkqubeni ekhaya jikelele. Ngiyabonga ukuthi ngingamlekile, ngiyabonga kumnandi kuba nani. Hayi, kumnandi nayo into yoba ube nathi, futhi ke wenze istudio sethu saba sihle, saba mbejembeje, kuhle, ku-colorful, ku-bright. Siyabulela kakhulu. Hayi, that's the whole point of ukuthi sibe ne-art, ngisho ukuthi yenze ukuthi izinto zibonakale, sikhulume ngokuthi ubuhle bayo bungakanani, ukuthi ingayenzani emphakathini nje ngokwayo nje generally. Yes, and uzibiza ngokuba uyi-multidisciplinary artist. Ndicinga ukuba ke ngenxa yokuba unakho ukudibanisa zombini i-graphic design kunye ne-fine art. Xa unochubela umbukeli, ungathi umsebenzi wakho yintoni kanye kanye, ugxile kwintoni? Ukwenza ukuthi ibe simple, ngingasho ukuthi i-art, because zombili angisho zikhombana indlela yokuba creative. So ukuthi usebenzisa yiphi akubalulekanga kakhulu, ukuthi nje siyahlanganisa digitally and also traditionally. So meaning le digitally ihlala on the internet and then le traditionally le siyibonayo i-physical. Wow, and ndiyayithanda le nto ibalulayo, into yobana kukho u-traditional no-digital. Kodwa ke ndiyarhalela ukwazi ukuba kuwe, njengoko uligcisa, ungathi yintoni ebalulekileyo? Ingaba mhlambe yimfundo okanye italente lakho? Zombili zibalulekile because ziyabhalansa. For example, i-education ikhombisa into ongazenza nokungamelanga uzenze, where italente izogrooma i-craft, kenza ukuthi ukwazi ukuqhubekela phambili, because udinga italente ukuthi ukuze ukwazi ukuthi uyenze lento ofuna ukuyenza. So education iyaqeqesha ukuthi ukwazi ukuba groomed and then ukwazi ukwenza izinto zakho the way ufuna ukuzenza ngakhona. Uye waphendula isithi into yobana kukho u-traditional naye u-digital. Ndiyarhalela ukwazi into yobana kule mihla sele sikuyo, bayatsho into yokubana we are in the digital revolution. Ungathi mhlawumbe imarket ingenaphi kakhulu? Ingaba mhlawumbe abantu basajonge ku-traditional okanye digital? Khuluma eqinisweni, i-tricky nyana le, because kuya ngokuthi u-specialize kuphi, but ngokuya kwesikhathi izinto ngoba ziyatshintsha, nawe as umuntu kumele ukwazi uku-adapta uchange. So awusizo, zombili zibalulekile, zinesikhathi sazo, zinendawo yazo zombili kuso sona isikhathi samanje siphila kuso. Ya, ndiyayithanda le nto ibalulayo, into yobana zombini kuyaxhomekeka uba amandla asindaphi. And part of your success story, I mean, njengokuba uligcisa, uye wathi va ko-Amsterdam, halala, congratulations. Awonga, sibonga, sibonga, sibonga. Khawusibalisele ngaloo nto, kwaye ithini ngomsebenzi wakho nje? Isho ukubaluleka ukuthi uma uzikhandla ngomsebenzi owenzayo ungakuyisa noma kuphi. Unozithanda uma ubalulekile, uma uthanda ukhombisa ukuthi uzimisele, and then nawe uyakukhombisa ukubaluleka kwawo kuwe. So yingakho esikhonile ukuthi sifikile boma Amsterdam imisebenzi, ngenxa yokuthi Babone italent the way lingakhona nokuthi liwethu ukuthi lisuke la eSouth Africa lizwe lofikela ngala abroad. Wawuye nini, yayinjani nje i-experience nabo mhlambe xa bebona le miboniso engaqhelekanga inala that thing? Unfortunately mina physical I couldn't go, mara umsebenzi ihambile. So it was 2019, it was part of the Afro Vibes Festival, so they saw fit ukuthi umsebenzi wami the way ungakhona uyafitha kule nto abafuna ukuyenza, so yingakho ke bawuthatha ke wona wahamba waya ngale. So uma umsebenzi shuthi nami ngiyile spirit. Yes, and umsebenzi wakho jonga uyakhala uku loudspeaker because uthe usajongile Amsterdam yathi gqi i-the SA Taxi Foundation. Ingabe ihlangana phi ke ngokuyona nomsebenzi wakho and i-purpose yayithini kuyo? I-purpose yayo ukuthi ikhombise umphakathi ukubaluleka kwe-art, so meaning ukhona ukuhlanganisa zombili lento lezi. So okwenzakayo ukuthi bathatha lo msebenzi wakho bawu-wrap around i-taxi. So ngoba ngathi yeah in a taxi, so it's like a art commuting. So uthi uma ubona i-taxi identify ukuthi different because of le art osukuyibona kuleyo taxi leyo. So into eyenza ukuthi ibe unique lento le i-SA Taxi Foundation Award, ukuthi ibe khona ukuthi ithathe lo msebenzi wakhe out iyenze ukuthi art in commuting. So ungatsho into yobana uyaphila nge-art, ipokot ifudumele kahle nje, kahle nje. Moses uyakhona ukuthi uphile kahle nje, you can make an honest living out of yona and then you can definitely make a living nge-art. And mhlambe to young people abajongele into yobana hayi wethu into ze-art zizinto ezikude le, and wena ulapha namhlanje ububungqina bokuba no uyakwazi uphumelela already. You have shared i-success stories zakho, waya ko-Amsterdam umsebenzi wakho, of course you know nanso no-SA Taxi Foundation nabo bangenelela bebonisa ngomsebenzi wakho. Phakathi ke mhlambe kwezinye izinto ongathi ziye zaba impumelelo, ungabalula eziphi ezinye? Okubaluleke kakhulu ngingakubala izimpumelelo ukuthi ngikhona ukuzi-establisha mina as i-artist and make an honest living out of it. So to show ukuthi you can convert i-talent yakho into i-profit. So yiyo lento eyenza ukuthi ngiyibala as i-success scheme leyo, because ngiyenza into engiyithandayo ngaso sonke isikhathi and iyakhona ukuthi ngiphilise, and leyo yinto ekhawula as the biggest success ukuthi every day nangivuka I'm doing what I love the most, which is the art. Bathi ngesilungu, turning your passion into paycheck. Alala. And njengoko nditshilo ndithi uze kwambejembeje apha e-studio, ndiyarhalela into yobana ke uke usichubele ngale miboniso sinayo namhlanje. Ndingatsho ndithi mhlambe my graphic interpretation may not be accurate, but lena ndiyabona phani nina lihamba nomama. Ndanoba lilanga eli noba kuqhubeka ntoni? Ubone kahle, yeah. It's exactly ubona ngakhona, spot on. Artistic eyes. Yeah. So yeah, it's about that. Umsebenzi wami is just inspired by the life of my daily experiences, ukukhula kulokishini, abazali, in nature, ukutshintsha kwezinto, nama feelings translated into wona ama canvases njengokubona. So wonke ane meaning yawo, wonke ahlukile ayezwe ngesikhathi esi different, but wonke uthando lwakhona luyafana. Take us through kaloku the inspiration. Njengale ingu nature uyayibona nje inama flowers, so ngiyithathile uMother Nature because the way ingakhona yona, the way is expressed ngakhona, so i relaxile, i fine. And whereas this one it's more of i-leap of faith, uyabona umama ukhulisa ingane, of which we are groomed by abazali most of the time, and then that's how we translate into bigger things ukuthi bakhondona ukuthi uyenze lento ofuna ukuyenza elifini, and then ikhule izibe lento yiyo. Fortunate enough I was able to get that from mina ebazalini, and then all the way. So njengale uyibona nje umuntu o-courageous, umfana olandela amaphupho wawo. So konke lokho kusho khona ukuthi ama feelings are translated to kuwona ama canvas ngendlela ehlukahlukene. And ndizama mhlambi into yobana ndiyiphathe ndive into yokubana I feel i-paint on the texture. Usebenzisa i-paint, usebenzisa ntoni kule miboniso? Ngisebenzisa i-acrylic, ngisebenzisa i-oil paint, ngisebenzisa all kinds of materials engizitholayo, as long as ngibona ukuthi ziba fit and zi-authentic enough ukuthi ngiyenze lo msebenzi engifuna ukuwenza. So ngiyazihlanganisa uphente, ngihlanganise namanzi, and then I'm able to come up with i-texture. That's why ukhona ukuthi uyibambe, uyifile i-texture the way ingakhona. It's done intentionally the way ingakhona. Hey, ndiye ndibona ii-painters bajonga, uyabona umuntu xa ehleli phantsi esenza i-painting yakhe awufuni uphazanyiswa, i-focus umuntu athi ingaba kukuthatha ixesha elingakanani ukwenza imiboniso efana nohlobo? Kuyahlukahlukana because the more uthola experience, I'd say the more isikhathi sakho siba shorter because usuyazi indlela yokuyenza nendlela ongayenzi. So I'd say iviki Eyodwa nje ingalithatha, depending ukuthi uzimisele kangakanani nesikhathi ne-focusing nayo kuleyo painting leyo. Hey, but wena ngokohlobo ingathi uze kakubi noba nje wenza ucimele uthi qhui qhui qhui. Angisho into yokuyi-talent enginayo, experience ne-talent, so it comes naturally and then I'm able to just nje ngiye the way ngifuna ukuyenza ngakhona, and then nayo iyangidictate ukuthi senza njani, and then siyiphusha all the way till ifike la ifika khona. Inoba amaxabiso athe xaxa, inoba ahamba phi mhlawumbe? Kuyadepend ukuthi ukuphi, yabona, siyakhona ukuthi sikhulumisane and then sifike kuleyo market. Zonke into zakho size. So kuya nge-size, that's why I'm able to accommodate as much people as you are able to accommodate, because kumele ube ne-standard entry level, mid level, and all the way up, so that uzoyenza ukuthi into yakho ibe khona, ibe accessible. Ukhangeleka ungumuntu esingatsho into yobana u-goal orientated, uyazazi uba okay, namhlanje ndisuka apha, ngomso ndilapha, ikamva singatsho mhlambe sithi liqaqambile. Ingaba mhlambe umsebenzi wakho wezobugcisa ubona uphi kwiminyaka ezayo, in fact ngomso? Ngomso ngibona u-occupy more international spaces, ngibona u-give back to the community, ngibona u-empower the youth to do more of this as well, because the art most of the time is not seen as something you can make a living out of. So ngibona kuyi-inspiration kwabantu abaningi ukuthi you can do anything you want apart from art, because the art is a way of speaking into eziningi elifini. So ngibona nje u-inspire nje into eziningi nje, uphusha abantu ukuthi whatever you passionate about, go for it. And ndiyayithanda nale nto ibalulayo, into yokubana phakathi kwezinto ozibonayo zisenzeka kweli kamva lakho lobugcisa kukuba ukwazi uku-empowerisha abantu abatsha, kuba nyhani ngoku intswelangqesho imile, abantu abanemisebenzi. So uba ngaba uyakhula, awukhuli wedwa, udontsa nabanye into yobana masiyeni phambili bafethu. Amazwi nje okukhuthaza kubantu ababukele ekhaya, because utshile into yobana you are making a living, into ethi jonga imali ikhona kule nto and wonke umuntu ufuna imali nje, ukukhuthaza ulutsha nabantu ababukeleyo ekhaya, umqondo uba umntu mhlambe unalo italente analo kodwa akazi into yobana mhlambe angaqala phi, enze njani, athini amazwi enkuthazo? Into ongakusho ukuthi ukuzimisela kwakho kuzokudictate ukuthi uyaphi. So i-hard work ngaso sonke isikhathi izobe ihlale ihlula i-talent. So ukusebenza kanzima kwakho yenza ukuthi izinto zibonakale. So the energy that you put out there to the universe will dictate ukuthi uzoyaphi. Kwamanje ungabona ngathi akekho okubhekile, kodwa the more usebenza, eventually the right doors will open up and then the right people will come to you. All you have to do is just start somewhere and keep on working, and then before you know it, you're going to be in places. Wow. And yabona uma uthetha nge-universe, uthetha nge-language yam, into ethi nyhani umntu makavibrate in a frequency ezawumatcha with the universe, and le nto uyifunayo mani nayo iyakufuna, iyatsho mos i-law of attraction. And irhaleleke ngoku into yobana mhlawumbi abantu abathi jonga, siyawuthanda umoya wakho, siyawuthanda umsebenzi wakho, siyafuna ukukuxhasa, siyafuna nathi into yobana mhlawumbe sifunxe nto kobu bugcisa ubenzayo, ingaba mhlawumbi abantu bakulandela apho, ufumaneka phi? Ngiyatholakala ngine-special WhatsApp dedicated for e-business, so people can reach me on that, and then I do have a Facebook and also Instagram and also email. So I don't know, ngazibizela i-WhatsApp, it's 071 876 1928. 071 876 1928, and then ku Facebook na ku Instagram uLungile Mbokane zombili. So abafuna unqonqoza bathi sifuna uziyela mathupha ke ngoku siyongena, ingaba mhlawumbe unayo idilesi? Idilesi, address? Yes, i-address, i-email address yami is lmbokane. No, not email, xa befuna ukuya. No, hayi kwamanje, hayi, ngithole efonini then sikhona uku-arrange ngendawo ye-studio because ngi-set up appointment. Oh, sene-secret location. Yeah, so because ngisasebenza kwamanje, then yabo kumele uhlanganise then khona khona. Okay, Lungile, masibambe ngazibini ngexesha lakho, siyavuyisana nomsebenzi owenzayo wobugcisa, mhle kakhulu, kwaye ke siyathanda ukubona abantu abafana nani uqaqambisa italente lakho, kananjalo ufumana nemali anga yonke iminqweno yakho ingafezeka. Enkosi kakhulu. Ngiyabonga. Right, mbukeliwe ekhaya jikelele, lonke besincokola nayo ibinguye uLungile Mbokane, nobethetha ke nathi ngomsebenzi wakhe wobugcisa. Nawe ke unokuqhagamshelana naye uba uyawuthanda umsebenzi wakhe wobugcisa, ukuze naye akhuthaze aqhubeke esenza lo msebenzi uncomekayo. Masithi qhwi phaya entengisweni, usabukele i-Ekhaya Jikelele.